Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ake ngikhuleke umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfokambanjwa. Ukhathini umagutshwa umshana wakwaNgcobo lo Fuze omashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo kathumla tshatatsha kapheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjo yingwe le ehamba namabhubesi inqawe eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu umjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca. Kuhlala kuyintokozo enkulu umbukelo wempunga yesintu ukuthi ngifike la kwi-channel ethe enkulu impunga yesintu TV. Sekuyisikhathi eside nokho ngagcina ukufika la kwimpunga yesintu ukuba amatasa abafowethu kodwa ake manje yonke into isihamba kahle imfanekiso eqoshiwe sesizoqhubeka abafowethu siyiqophe sizokuphakela umbukeli izinkulumo ezakhayo. Angikukhumbuze silobile siyimpunga yesintu izincwadi ezifundisa ngesintu imibuzo eminingi ofisa ukuyibuza mina impendulo zayo leyo mbuzo zibhaliwe encwadini. Ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu i450 iyodwa mawufika eMphelandaba uzoyithenga. Uma ufuna sikuposele yona i550. Kuzoba incwadi ethi yesibili amava ahlabahlosile 450 mawufika eMphelandaba 550 masokuthumelela yona. Uyokhuluza ukhokhobe 250 mawufika eMphelandaba 350 uma sokuthumelela yona. Indlela yesintu 750 uma sokuposela yona 650 uma uzoyithenga eMphelandaba. Kodwa ngoba siyimpunga yesintu sinalo uthando kumuntu umefuna ukuzithenga zonke. Siyakwazi ukwenzela isaphulelo. Sikhona ke special vele sesizosigijimisa nje nangoDisemba ukuze abantu bazithole incwadi ukuthi ngamaholidi umuntu azifundele incwadi athole ulwazi lwesintu aphenduleke nakweminye imibuzo. Le ncwadi lezi zibalekile kakhulu bafowethu. Kubalekile ukuthi uzithole noma ngaze kuthiwa ulwazi lwesintu nalo kodwa izingane zakho kubalekile ukuthi uzithengele zilifice lo lwazi ngoba abazali abaningi abasabi naso isikhathi sokuhlala phansi nezingane zabo bazifundisa isintu. Kanti isintu bafowethu siwumgogodla wempilo yomuntu. Uma kuzozithola zizonke 1150 rand kuhlanganise nezindleko zokukuthumelela. Mawuzozithatha eMphelandaba 1000 rand. Ikhona ke nembiza yamadoda cha thandoda 150 mawufika eMphelandaba neyogathi yamadoda 250 iyogathi yamadoda. Mawufisa ukuthi sikuthumelele yonke le combo i550 kuhlangene nezindleko zokukuthumelela. Imbiza sizithumela ngoPostnet. Namuhla bafowethu ngiyimpunga yesintu kunento ebucayi ngifisa ukuthi ngizoyithinta esibalimazile kakhulu abantu abaningi. Angiqale la. Yabona bafowethu nodadewethu ukungalithandi kwethu iqiniso uma selibheke ngakithi iyona lento elimaza into zethu. Kodwa ukuthanda iqiniso uma lisabheke enxanye ikona futhi okulimaza into zethu. Uma umuntu iqiniso kubalekile ukuthi ulithande noma selibheke kuwena. Ungagcini ngokulithanda malibheke kwabanye abantu. Lithande noma selibheke kuwena. Olukhulumayo iqiniso elibheke kuwe akangaphenduki isitha kodwa wena into ekufanele ukuthi yenze guquka kuleyo ndlela osukuhamba kuyo. Leyo nto osukuyenza suka kuyona ngoba usuku usubonile ukuthi lento oyenzayo akufanele ukuthi uyenze. Yabona kunomuntu oclean bafowethu. Njenganami ngisafunda engangiclean mina ngisafunda. Hayibo. Mina ngathola isitifiketi senhlanzeko. Ngifunda ufirst year wakwazi waphi ingane ifunda ufirst year. Kodwa ivele ibe clean ithola isitifiketi. Ngifunda ufirst year mina ngangiclean eprimary mina kwapheshe primary school ngangiclean mina. Yebo bekhona babephambi kwami obhuti abadala nababe clean kodwa nami kwigenge enganganami ayingangu number 1. Othisha bazi bangiqamba igama elithi ngincwasimende ngoba ngangiclean mina bafowethu.
ngangiclean, nase high school futhi ngangiclean ngicebezela. Kanokweja engangicebezela. Iyona into eyenza ukuthi nentombi zithi mazibuka mina, hawu madoda, kube sengathi zibona iyoghurt. Kube ngathi zibona uchocolate. Ngoba ngangiclean mina bafowethu. Ngangiclean. Ngangibona izicathulo zami zicebezele. Angikho kodwa lapha ekutheni mina nganginjani ngisafunda. Ngangiclean mina ngisafunda. Ya ngiyabona manje kodwa ngisafunda ngangiclean bafowethu. Namanje ngise-clean ngoba unkosikazi wami uyanginakekela. Kodwa ngikho lapho, la ngikhona naku la ngikhona. Kunomuntu othi mawumbuka uthola ukuthi uclean njengoba ungibhekile nje nami ngiclean. Uthi noma udlule eduze kwakho uziphunga elimnandi. Amakha awathengile wazifutha ngawo ukuthi anuke kamnandi. Uthi mawumbheka ubone ukuthi hey lo muntu lo uright lo muntu. Umi kahle. Uzufise kwesinye isikhathi engathi ungasondela eduze kwakhe uphile naye lo muntu. Omunye uzufise engathi ungasondela eduze kwakhe ube nobudlelwano naye. Kanti lo muntu ombona wena ehlanzekile kangaka mawumbuka ngamehlo enyama ethongweni lakhe ngokwezenzo zakhe azenza ezingalungile ungcolile ukungcola kwakhe akuhlukile nephara elingagezi iminyaka e10. Iphunga nalo ethongweni ngokomoya alihlukile nephara elingakaze ligeze iminyaka e10. Kunezinto bafowethu nodadewethu esizenzayo esithi masizenza ziphenduka ukungcola kubantu abadala esibalala phansi kothula omhlaba. Ukungcola ongeke kubonakale ngamehlo enyama. Ukungcola ongeke futhi uzukuzwe ngamakhala okuthi lo muntu wazwa ngcola. Kodwa abantu abadala bona uthola ukuthi bayakuzwa lokho kungcola. Yabona uma kuukuthi wakwatshela intombi yakho ukuthi ayikhiphe isiso. Nawe ntombi wasikhipha isiso. Namhlanje mina ngifuna wazi ukuthi ethongweni lakho ungcole njengephara elingakaze ligeze iminyaka e10. Uma nje wakwakhipha isiso kufanele wazi ukuthi ethongweni lakini unephunga wena owabona iphara elingakaze ligeze iminyaka e10. Uma insizwa kithi watshela intombi yakho ukuthi ayikhiphe isiso, watshela intombi yakho ukuthi ayibulala ingane eniphiwa abantu abadala, kufanele wazi ukuthi ungcolile ethongweni. Ukungcola ongcole ngako akuhlukile nephara elingakaze ligeze iminyaka e10. Iphungo nalo kubantu abadala alihlukile nephara elingakaze ligeze iminyaka e10. Kunomuntu ohamba ekothenga ucansi. Lo muntu indlela angcole ngayo kubantu abadala kahlukile nephara elingagezi iminyaka e10. Uma nje wakwathenga ucansi insizwa kithi, uma nje wake wadayisa ngenyama yomlenze, wena ntombazane odayisa ngenyama yomlenze udayisa ngocansi wena, kufanele wazi ukuthi ethongweni lakho indlela ongcole ngayo awuhlukile nephara elingakaze ligeze iminyaka e10. Ayikho into eyingozi njengokuhluleka ukugcina inhlanzeko zisizwa zakithi. Ziningi izinto othola ukuthi ngokwesintu akuvumelekile ukuzenza. Ekuyinto ebalekile ukuthi mawululekwa ngokuthi leyo nto musu ukuyenza, musu ukuhamba ngaleyo ndlela. Musu ukuhamba ngenkani ngoba leyo ndlela wena mawuzoqhubeka uyihambe izokunikeza ukungcola. Ungcole uthola ukuthi kuzoba khona izinto ozofisa ukuzenza ngothando emsamo wakini bese zingamukeleki ngesizathu sokuthi wena ungcolile. Ngizokhuluma nje ngento nje encane kodwa abantu abaningi abangafuni kwakuyizwa. Yabona bafowethu ucansi. Awulwenzi ucansi nomuntu ongagunyaziwe naye ukuthi lenze. Akufanele bafowethu. Ucansi awulenzi nomuntu ongamqholisile. Uma lento singeke size siyikhulume bazokwanda abantu abangafuni ukulobola, bazokwanda abantu abangafuni ukugana. Kubalekile ukuthi lento siyikhulume ukuthi ayikho into emhlabeni wonke jikelele enkulu ukudlula ukuganwa. Insizwa zakithi ayikho into ebaleka ukudlula ukuganwa. Isicoco sokuganwa bafethu kufanele sisibambe sisiphakamise sise phezulu ngoba abantu abaningi abaganiwe ngoba bazi ukuthi ukuganwa kubaluleke kangakanani. Abantu abaningi bayakudelela ukuganwa ngoba bazi ukuthi ukuganwa kubaluleke kangakanani.
Mawufunda incwadi amava ahlabahlosile kukhulunyiwe ngokubaleka kokuganwa nokubaleka kokuganwa. Ukubaleka kokuganwa insizwa kithi asikushiyi ukuvusa umuzi, kodwa ukuganwa nokugana kugcina inhlanzeko yabantu abadala, inhlanzeko yethongo. Kunabantu abazibona ngoba naku bephila lemhlabeni beyizinkanko ezidla amacimbo kwandulelisa. Bakhohlwa ukuthi khona isikhathi esisayo la umphefumulo uyohlukana khona nenyama. Uma umphefumulo usuhlukene nenyama umuntu esefika kwelamathongo, ufika umuntu wembethe ukungcola lokho akade kwenza la emhlabeni. Bese afike ngale kwelamathongo abe nenkinga. Useyabuya lo muntu uzombatha izingane eziphilayo azenzisa amanyala. Ngesizathu sokuthi abantu abafuni ukugudluka ezintweni ezingamanyala, ngesizathu sokuthi abanalo ulwazi lokuthi lezo zinto ziyabangcolisa, lezo zinto ziyalingcolisa ithongo elikuwe. Uma uyinsizwa uzothi intombi yakhe ayikhipha isiso, uhambe wena uyinsizwa uyothenga umahosha, usuke usungcolisile umsamo wakini. Awugcinile ngokuzingcolisa wena, ungcolisile umsamo wakini ngoba ungcolisa ithongo lakini elikuwe. Uma uyintombazana uzokhipha isiso, usuke usungcolisile ithongo lakini. Uma nje uyintombazana uzodayisa ngenyama yomlenze, yazi ukuthi ithongo lakini usulingcolisile. Ngenkathi ke wena nsizwa ungeke umcele umuntu kubantu abadala ofisa ukuphila naye, bese uthola lo muntu lo ongcole ngalendlela, uthola owesifazana osakhipha izisu zabantathu azokugana, athi angakugana bese kuvele kunakala into zakho zishone phansi ziphele. Kanti umuntu owenza inkinga wena, uthathe umuntu ongcolile, wathatha umuntu onephunga, ngoba kufanele sikuhlonizwe ukuthi umuntu wesifazana okhipha isisu nensizwe yake yathuma umuntu wesifazana ukuthi akakhipha isisu, labo bantu bangcolile banephunga. Nawe ntombi uzothi uyagana, kanti ugana umuntu okade wayibulelisa amantombazana izingane azitshela ukuthi azikhipha izisu. Ngekathi umgana wena bese kuvele kubhidlika izinto zakho. Ngoba lo muntu omganayo unephunga, uyanuka phu. Ngenkathi uqala wena uhlangana naye, ithongo lakho liyaqhela kuwena, ngishela kubi ithongo liqhelile kuyena. Ayikho ke bafowethu nodadewethu into ebalekile njenganokuthi uma uwumuntu uzazi izenzo zakho ukuthi kukhona la zibuye ziphambuke khona. Hamba uyogeza, hlambulula abantu abadala, bahlambulula abantu abakuwena. Ngoba uma uhlambulula abantu abakwena kuhlukile nokuthi uhlambulula umsamo wakini. Uma nje uyinsizwa wakwathuma intombazana ukuthi ayikhiphe isisu, wakwathenga umahosha, wake wabulala umuntu, wakwenza yonke leyo nto ephambene. Kubalekile ukuthi wazi ukuthi wena ungcolile, uyadinga ukuthi ugeze, uyadinga ukuthi ulithethe lelo cala. Nawe ntombazana owakhipha isisu ukuthi umuhle, uhambela phezulu ya makeup, wenza yonke leyo nto, kodwa ngokwasethongweni mawakhipha isisu ungcolile, unephunga. Kukhona isikhathi esisayo la izinto zokuphendukela khona, la uyobona khona izinto zakho ziqala zishovela emuva, kanti ithongo belisakunikeza ithuba lokuthi lungisa amacala akho, lungisa amaphutha akho. Kubalekile ukuba ukuthi le nkulumo esikhulumayo uyazazi ukuthi wena wakwakhipha isiso. Balekile ukuthi wazi indlela ongcole ngayo, inkinga kakhulu. Inkinga khona enye insizwa eyahlangana nentombi ibona inhle, banembe bawokwembatha nje, izinto zawo zabheda zonke zashona phansi zonke. Ayikho bafowethu into ebaluleke njengenhlanzeko. Uma umuntu unamaphutha sondela eduze kuthina siyimpunga yesintu sizokuchushisa ngokuthi udlula kanjani kulelo cala. Uyazi insizwa ukuthi kade amantombazana owabulalisa izingane. Uyakwazi lokho, kodwa lelo cala ukazi ulishweleze ethongweni lakho. Nawe ntombi kade uzikhipha izisu. Ukuhamba uye kumelaphi uye kogeza ngeke ukusize ngalutho. Kodwa kufuna ukuthi uhambe uye ekhaya uyokwenza inhlambuluko ngecala olenzile, ukuze leyo nto ungeke uhambe nayo. Ubuye manje uzoba yidlozi elibi elizokwembatha abantu libahushulisa izisu. Leyo nto ilungiswe ekhaya. Njengoba ungabanga namahloni ekutheni ukhipha isisu, musu kuba namahloni bese kufanele ukuthi ihlambuluke egcekeni lomuzi wakini. Ngoba leyo nto iyawona umsamo. Sibona nje emagcekeni emizi yobaba bethu nomkhulu bethu senza izinto kodwa impumelelo asiyiboni. Izenzo zethu bafowethu esizenzayo ngasese sibuye size phakathi kwamagceke omkhulu bethu, sesibuya namaphunga,
sithi masingena endlini yabantu abadala singena thina nephunga baphuma abantu abadala kuthi makushiswa impepho ishiswa nje abekho abantu abadala baxoshwe yiphunga lemisebenzi yethu emibi esiyenzayo la siyenza khona. Hayi angawageqa amagulu. Kubalekile ukuthi sizitholele incwadi zempunga yesintu. Incwadi esihloko sithini isintu amava ahlabahlosile indlela yesintu yokhuluza ukhokhobe 1150 zizonke kuhlanganise nendleko zokukuthumelela zikwi-special ngoba mazihlukene ziyabiza indlela yesintu u650 amava ahlabahlosile 450 sithini isintu 450 uyokhuluza ukhokhobe 250. Abantu abaningi bafowethu banokungibuza ukuthi impunga yesintu yini singasakuzwa emsakazweni iGagasi FM. Namuhla bafowethu ngizomtshela ukuthi kwiGagasi FM akukho kubi engingathi mhlambe kwangixosha kwiGagasi FM. Angixoshwanga kwiGagasi FM. Njengoba wazi ukuthi iGagasi lumsakazo othi abasakazi mabesakaza bakhuluma isilungu baphinde bakhulume nesizulu. Nakuthina ke bafowethu ohlelweni engangade ngibambisene nalo indaba yesintu. Kwaba khona inkulumo ethi kufanele ukuthi mangifika nami ngizokhuluma angixube isilungu nesizulu. Kwasho ukuthi ke mina ke isilungu angisazi. Kwasho ukuthi kangisazi mina isilungu ngangathanda ukozama into ezongehlula into ezongehlisa isithunzi. Uyabona into bafowethu uma kuukuthi awuyazi akufanele ukuthi ulokuzama. Nanokuthi ke bafowethu mina ngethembekile mina nginenkolelo ethi uma ngikhuluma isintu angisifaki isilungu naleyo nkolelo mina. Angikwazi ukuguquka kuleyo nkolelo mina engikholelwa kuyona. Ngindoda mina esimelayo isinqumo sayo ngoba uma kuukuthi ngizoguquka emthethweni engashayela wona ayangena umuntu manginjalo. Iyona ke into enza ukuthi ke ningangizwa. Ngasuke ngakuphimisa ukuthi mina angilona izemtiti angikwazi ukuthi ngizothi ngikhuluma isintu bese ngifaka isilungu. Kusho ukuthi kwabonakala isidingo singasekho ke sokuthi ngibizwe ngoba mina angizukwazi ukukhuluma isintu ngesilungu. Angikwazi ukuxuba. Hayi ukuthi khona libi bafowethu alikhe libi angixoshwanga siyaxhumana nabo abafowethu nalabo abanye abasebenza khona bona bayakwazi ukukhuluma isilungu nesizulu. Mina ngikwazi ukukhuluma isintu ngesilungu angikwazi ukwenza futhi angisoze ngayenza leyo. Ngincama kona ukuthi ke ngingazwakala okungcono kunokuthi ngihambe ngozehlisa isithunzi ngoba isilungu mina ngisazi isilungu futhi angifisi mina isilungu ukusazi nokusikhuluma kahle angifisi. Mina nje bafowethu noma kuthiwa ngiyaphesheya kuthiwa ngihambe ngokhuluma phesheya ngohamba noTolika akhulume lokhuluma isilungu angitolikele uTolika. Kulungile ke bafowethu asiqhubeke njalo subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga Hayi wethongo lami